wakwaZulu Natal baba Mkhwanazi well done izwe leyolunga ngokuthi kuqoqwe kulungiswe izimo osikhotheni mama kufanele impela ababe osikhothweni besheshe begoduka abagoduka osikhotheni ngeke yebo siyavuma kuningi okonakela ezweni uma izwe lengenayo imisebenzi kodwa lokho akusho ihlukumeza abanye abantu uyibona ungapheka umthetho ngeke phela osikhotheni nabahambe nje bhecele well done lento yenzeke emarandini right uma laba bantu ngempela bebonile futhi behlukumeza umphakathi ngalendlela uchazwa ngayo ukunwrong nje kakhulu lokho sikwazi ukufuya ke imgodoyi ezweni lakithi izwe ligcina liphathwa imigulukudu isatshwa kurong kakhulu lokho ingcono sife kanye nje bakwethu kodwa hayi ukuthi siphile on a submissive